ave unezindaba uyishiya phi kaGugu yabona nje indaba kaGugu ngathi thi ngiyayilalela esho ukuthi waboshwa ngo2009 icala le rape akayenzanga ngathi thi ngiyasukuma ngithi justice for uGugu hlanhla leyo ngezwe ivideo kaNonhle phela wayedlwengulo huyu uGugu esechaza iside lakhe lesitolo wathi manje lichaza ethi ulifake ngemuva lifanga ngaphambili hayi kanye kaningi wazi wambizela nasemva kwendlu kaRondo wamguqisa ngamadolo lifanga ngemuva lifanga ngaphambili inhliziyo yami yabona lapho ilanga athatha khona isinqumo sokuthi ngizophuma endabeni zabantu ngizophuma nje endabeni zabantu ayi ngathi ngiyasizwa lesi story ezesho ukuthi nodokotela wawathatha ama results ngapha ukuthi nje indaba kaGugu ngiyaphuma kuyona ngeke ngizwe nje iside lami nje kule ndaba ngeke ngilizwe isidalo because nalabo bethuleleni bayile enkantolo ensukwini nje angazi nayiphi attorneys baya mabeya bathe bebuya babuya bedangele ngabona ukuthi yabole ayingangani ngizophuma nje kuyo ngeke ngizwe ngichaza nje ngendaba kaGugu bafuthi ngiyaxolisa yabona nje indaba kaGugu